Sabingelela njengeMthombeni Media. Ungakhohlwa ukuciphiza usubscribe lapha ku-YouTube bese uyasifollowa Mthombeni Media. La behind the scene lo njengoba ubona kancane ngiyeza ne-full video la kusuke ne-interview khona. Uzwe ivoice iphuma. Iprepare kakhulu ku-TikTok, sithanda izinto ezinhle and into esibulalayo kakhulu sifuna nje izinto ezinhle. I-content one way. Akukho okudlula ukuyiphatha kahle. Abafana abapheli basazalwa. So nje mawuyiphethe kahle nje isimilo. Sanibona nonke sizwe sikaPhunga noMageba. Lo okhulumayo uLindiwe waKwaMhlanga, bambiza ngoMashamase. Ngiphuma eqembini lama-Noble Virgins eVaal under umama Msimelane. Namhlanje la sikhona kwenzakalani mhlawumbe uchazele umuntu ongazi lokhu ebuka nje sikhuluma nawe mhlawumbe. Namhlanje sila e-Orlando sizokhuluma campaign ye-Level Up la sokhuluma khona ney'ntombi ey'ncane ey'sakhula about ukukhula, ukuy'phatha kahle nama-businesses ukuthi nje njengoba sikhona samantombazane singadiphendi ebantwini besilisa noma ebazalini, sikwazi ukuy'mela thina sibe independent. As umuntu wesifazane okhoselayo, ama-challenges esibhekana nawo mhlawumbe ku-social media emphakathini, ukwazi kanjani ukuthi wena umuntu wesifazane ubhekane nalawo ma-challenges angaka-affect? Kwi-social media sibhekana kakhulu ne-peer pressure. I-peer pressure kakhulu ku-TikTok, sithanda izinto ezinhle and into esibulalayo kakhulu sifuna nje izinto ezinhle. I-content one way. Yeah, so yinto esigqilaza leyo kakhulu ey'ntombini. Asikhulume nomuntu omusha kwinyanga abantu abasha, amazwi ongawadlulisa kuyena omkhuthaza nge-general ungathini mhlawumbe? Akukho okudlula ukuy'phatha kahle. Abafana abapheli basazalwa. So nje mawuyiphethe kahle nje isimilo nokuthobeka, umuntu akathobeke ayiphathe nje kahle. Lokho engingakusho. Siyabonga. Amen.